Hallelujah. Abantu bayaye bangabheki iproject, baye babheke umuntu behind the project. Umuntu owayebhekiwe, chapter number 2, the book of Nehemiah, umayovusa izindonga zaseJerusalema. Kwakubhekwe bani? uNehemiah. Kwakubhekwe uNehemiah. uNehemiah owayephathelwe izinkemba kufuneka abulawe, but bathanda ukuthi ivuke iJerusalema. Kwafika Jesu neproject yokusindisa abantu. Hallelujah. Amen. Zavuka yini izitha makabonke uNkulunkulu zilwa na Jesu ukuze ingaphumeleli le project Jesu ayeyilethile. Zaze izitha zambethela. Hallelujah. Amen. Zaze izitha zambethela. Namhlanje uma usukumisa iproject ufuna wena ukudevelopa ibandla, ufuna uyimisele ekubethelweni. Ngeke ubethelwe abantu bamanye amabandla specifically, but uzobethelwa abantu bebandla lakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mina ngiyaye ngimangale abantu uma iproject imfimfa, akufimfa iproject abafuni nomela mnyango. Lo zobabiza nje usenkingeni. Yebazalwane, ukhona ukufuthako manje. Ufuna kuba ngu-archbishop, ufuna kungamela mina kuyafutha. Ufuna kubulala le project engibhizi ngayo. Sake sibone ukuthi lamakhaso kaBlue azawugqokwa yini. Kuyafutha. Umemeza mina. Kodwa umavela amakhasoki ku-TV, chaye izandla kuqala, uyawathanda. Lawa la khaya ufuna afe, hayi ngoba ngawathandi. Nangu umuntu. Nangu umuntu. Nangu umuntu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wazondwa Jesu. Kodwa ungijabulisako insizwa endala oDaniel semandulo ezweni laseBhayibhelini kwaqala iproject yokukhuleka kathathu ngosuku. Makabonga usimakade. Abangani bakhe basuka baye enkosini bayomkenera en-Afrikaans. Wakenereka vele, inkosi yabalalela. Kuze umuntu olalelwa njengenhlebi. Kuze amagama amnandi njengamagama enhlebi. Magama enhlebi andlula imali ngokuba mnandi. Uyezwa mzali. Akenibuka nemehlweni. Akenibuka nemehlweni ngisahleba. Akenibuka nemehlweni. Buka nanje emehlweni. Magama amnandi. Amnandi magama. Uma uhleba, la uhleba khona ingazi phela i-rooibos tea. Lokho bakuphindile. Uma bathenga i-2 litre ye-Coke, bazawufaka futhi bekubhodle njalo uhleba. Ubhodle njalo uhleba. Hallelujah. Amen. Kuliwa nokukholwa okufuna kuveza umsebenzi. Namhla ungabona amakholwa ungathi kuze umsebenzi afuna kuyidala. There are no project. Ungathi abacabangi. Hayi. Naba baseceleni. Naba baseceleni. Namhla siphumelele bazalwane. Sishaye emakhanda. Ungazi ubheke elinye ibandla, bheka ibandla okhonza kilo. Yilo elenza wena udinwe. Yilo elenza wena ungaphumeleli ngalento othi uyiqalile. That project. Hallelujah. Bonke abantu bebayithanda insindiso, kodwa inkinga kwaba nguJesu. Bonke abantu bebathanda umuzi upendwe kahle, mathuna abiyelwe kube kuhle eJerusalema, kodwa iza ngabani lento? Bekayini Nehemiah? Bekayini Nehemiah? Labo bathi bekayini, benzani bona? What they are doing bona benzani? What they are doing, what project ababhizi ngayo? A project ababhizi ngayo ebona
ukuhleba laba abafuna kwakha awubheke osikeni kwakho uthi ubishop utshele ngibani lento yami usho njani awubheke uyamtshela ubishop utshele ngibani lento yami haleluya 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 abengiba specific ngakhulumi in terms of theory ngiba specific. Last year, ngaphinda nge-24 February, ngathi bazalwane, ngicela a national choir, AmaZulu Ministries. Ngathi Busiso, lead that choir. Hallelujah. Onze vader wat in die hemel is, dat in hem geheel. Yafika imass choir, noma national choir, May 24. Yangikhombisa nje ukuthi hayi cha ikhona eningakwenza okuhle. Yathi ukuthi ake sibone clip ikholo. Ngalo omenza iface yale choir. Yalo omenza iface ichoir yinhle. Siyawashayela izandla amanye amachoir nale ngabe yinhle, but the problem is the face. The problem is the face of the choir. Because of the face, I won't attend. Angifuna ukujabulisa Sibusiso. Futhi ngestandard ungaphansi kwami. Ngaphansi kwami ngestandard. Kwasuka bomama, bomakoti. Bathi i-national choir besini socula nabantwana. Ngiphezulu kangaka. Ngishadile. Ngimuhle. Ngefika. Kasopera. Ngiyapha egraph. Ngiyokhothwa umntwana. Forgetting that Jesus himself waqala ukusebenza ana 12 years in the temple, guiding abapriest, guiding ifundiswa. Namda sifuntine ukulelela abantwana abanekhono. Ningamangali imsebenza ngama project wamakholwa afa abulawa face. Number 3, encircle face. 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 Hallelujah. Hallelujah. Izinto zinhle siyayibona, but the problem yethu yi-face yale project. We are not going to support that project just because of the faith. Uthi kumebani oyimemezelayo. To tell you something, onge we understand. You know that's called Good Friday. That's called Good Friday. Yes, bantaba. We are also mnyango bese kuyehla izitepisa ngisho. Lalela ke. Siceda nje endlini ukumukela a shepherd stick from Twalas. Sehla izitepisini bamcala lapho Twana. Sehla izitepisini bamcala lapho Twana. Hayi bantu bangaphandle, bantu basemazulwini. Bamcala bafuna umdemotivator. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Face of the project. Face of the project. If I can tell you, you won't believe me. The whole province, even the other provinces, because imshini yeniyasebenza bazalwane. Yayisakaza inkonzo yethu yango February. Lenga phandle. Bonke bayagiya bashaya izandla. But inside, come along. But inside, webantu bayakholwa. Ngempela. Ngabe manje ngithi, bring your testimony. Akasuku ngomuntu
Archbishop ngifakazi nani bandla ngibofakazi ngizamile ngathi impela imasquire ayibe khona ngihlulekile kodwa abantu abangihlule kakhulu yilaba enginabo every Sunday labala ekhaya because uma ngingasupportwa abala ekhaya ngiyosupporta uba Amen. uma ngingasupportwa abala ekhaya engithi bona are my close families because all of you here in Emelo branch you are my close family. If I'm starting a project ngibhekenine to support it kuthi nesitha esingaphandle sibona ukuthi asina chance asikagcoki kalula imali bingekho namanje ayikho but to support the project baphuma all out abantu mayibonga inkosi akabonga uSimakade if i-national choir ingasupportwa yinonke bazalwane angikhohlwa nge-national choir ngoba isiya sibuso eyami. Amen. That must be clear. Ngithenja kalide kuphela. Ngithenja kalide nje kuphela. Yona ngeyami. Makabonga uThixo. Amen.